Wothina singamabhinca nje, sigqoka kahle, sicula kahle. Asinandaba nabanye abantu ngoba siyiphilela impilo yethu esweni. Oh, wemoyi wemo. Sanibonani bakwethu, King Nquba lo boss ebiliboco. Umuntu ogqoka kahle, ocula kahle, umnikazi wengezo, umnikazi wakho konke. Bakwethu ngizobingelela nje. Njengoba nazi nanokuthi ngikhona kulomhlaba wengezo, ngikhona kulomhlaba wamabhinca, ngikhona kulomhlaba womculo. Ubukhosi obami, yonke into enhle ingeyami. Ngizobonga nje futhi yonke into ukuthi yonke into eniyenzile kumina yize ningenzanga olukhulu ukuthi nje futhi nilandele inkosi, niyazi ukuthi inkosi ubani. Kusukela siqala sasibancane siqala ukuba sonke, manje sesikhulile sibaningi nokho, sibele sikhulile nje nababethi kuyothi kufika le minyaka kube sekuphelile ngegaba lenkosi, lutho. Hhayi, siyakhula nje saba sezweni, futhi sisagqoka kahle, senza yonke into njengoba nanazi ukuthi sekukhona indodana kaNuba nayo ngayigcoba ngayinikeza isiwasho sama-hit song. Sekukhona nendodakazi ke manje nayo iyavela, kanti noma mncane nabo wabo ukhona. Soqhubeka njalo-ke sikhona ezweni siwumndeni, namanye amathwasa afikayo sisawanikeza okuhle nje. Njengoba nazi nani ukuthi nguthisha womculo, ngicula kahle wemo, ngigqoka kahle, ngisazoqhubeka njalo nginiculele. Sazoqhubeka njalo nginiculele, ngumnikazi wamahewu. Bakwethu, ihewu ke leli ngiphila saka. Ngiyazi ukuthi abanye bacabanga ukuthi ngiyagula. Amahewu bakwethu akaphuzwa umuntu ogulayo kuphela, umuntu oselele phansi. Mina ngiyaphila saka. Ngingaboni ke sekubhalwe emaphepheni ukuthi uNubu ubonakele ngehewu ephuma endlini yakhe, ephuma esigodlweni sakhe, lapho kuthathwa khona iziwasho zamahithi, lapho kuthathwa khona iziwasho zokucula kahle, zokugqoka kahle. Bakwethu, leli hewu leli elokuthi nje ngibuyisa amandla, ngoba njengoba nazi na ukuthi uma ucula kahle kumele nje umphimbo wakho ube right, ube right umphimbo wakho ucule kahle. Ngenxa yayo lihewu ke bakwethu, akukho okunye. Yikho nje lokhu. Bakwethu, ngiyazi ukuthi bese nimibuza ukuthi i-Arbiter yashonaphi. Bakwethu, i-Arbiter ikhona. Beyisayopholishwa nje le Italy. Bakwethu, ninganaki ukuthi inokuguga okukhona. Yebo, igugile yona, izophindela khona e-Italy. Ithi kuyothungwa khona. Bakwethu, ama-level awalingani. Thina sipholisha e-Italy, sipholisha phesheya. UBrentwood wami awuwashwa la eduze, njengoba nazi nani ukuthi uBrentwood abaningi bawashwa la ezitolo la eduze, abanye bawasha ema-town. Lawa wami bayawela baye le phesheya kaBrentwood laba bekhiwa khona. Namashethi lawa niwabonayo esiwagqokayo amahle thina bo King Nuba, yimi ngedwa. Yimi ngedwa ogqoka ipholo lihambe liyowashwa phesheya. Yimi ngedwa osagqoka ipholo lihambe liyowasha phesheya. Konke kwami nje kwehlukile. Yimi ngedwa futhi ogqoka isokisi okwaziyo ukuligqoka inyanga yonke but lingabi naphunga. Ngisayilo lo shuni we-Arbiter wesokisi. Lize libhalwe nezinto zomculo ke. Ya, kunjalo bakwethu. Yimi ngedwa ogqoka i-under, okwaziyo ukuthi uyigqoke iviki lonke ingangcoli, i-under emnyama. Akwandile bani ukuba ne-under emnyama, ngaba ngiyanivezela kuzothiwa ngiyachoma. Bakwethu, umnikazi wengezo, ningabuza kumina, sengize ngivela nomkhatshana ngemali yawo umculo, imali yayo ukugqoka kahle. Ngithi ngaze nganithonto, ngaze nganithonto we, ngisazoqhubeka nginithonte kuleli zwe wemo. Bhobha yini bakwethu? Uze nithi ngithwele.